Homecoming mhla ka4 bafethu, the latest episode edlale ngoWednesday ye-Homecoming. Iyashuba yabona with this show eyasokhambeni bafethu. Now look, I'm not going to be very long about this because it's quite a short episode and quite a few things happened. So asihlale phezu kodaba. Nathi sazi ke bafethu ukuthi ke izingane zathola uwallet zadla imali, only to realize ukuthi hayibo uwallet kabani kaMatron. Izingane zihlakanele kubo kwamfundo zizokhuluma ukuthi manje izothiwa lento le. Umfana kaphindile uphethe lapho uphethe imali, which I assume ukuthi ingxenye nayo yale mali lena bayithathile shothi uhlanganisa 2.5 ngoba kahle kahle imali abayidlile u10,000 rand. Hayi bafethu ngihlanganisile imali manje simisa kanjani? Ninayo imali noma khona ngenayo bonke vele ngumuzi uyena yedwa phethe imali. Bese ayikhuluma leyo nto leyo. Qhamukiyani baba kaNomfundo? Qhamukiyani babuhlongwane? Bantu abami kwenzakalani? Kwenzakalani bantu abami? Indaba kwenze njani? Indaba. Hayi manje baba sebeyaqala bayachaza ukuthi wasathola uwallet, iphese sathola iphese kanjani imali kanjani. Hey, seyancenga uNomfundo buyamazi phela ukuthi kahle kahle umuntu eyinkanyamba ekhaya kuyena ubaba ubani uMashabalala. Athi hayi baba ngiyacela ngicela ungamcela ungasicebe kuma kanjani uma wathi hayi wathi hey hambani esikoleni nazo manibuya lapho nizeli la khona sizoyikhuluma kahle le ndaba le. Hey izingane zabe seziyahamba zesikoleni. Look, another thing that happened, ngichazile uzethu usevele wakhetha ukushiya eGoli wafaka lapha kuDokotela oyispomphathi wakhe. Laba dokotela basagoli bayanxaka labo besilisa sebenza nabo. Lo ibukwana leni libonayo lezi ibukwana zitshela ukuthi ingaye lento le ukuthi uyayeka ngenxa yami bhuti ayihlangene nawe. Uyayeka nje ushilo ukuthi ngiyayeka ungake nje uyitshela ukuthi mhlawumbe ngiyiso wena. Nangala uShobane naye uyamtshela uyafika uShobane ubone epheka uthi hawu nawe uyayeka usungaze uflash down ecareer yakho. Hey kanjani yonke lento le wathi hayibo awume kancane nawe ngiyayihambela mina ngokwami ayihlangene nawe. Hayi uzese bafethu uyabona ukuthi ubizelwe into yokusiza emphakathini akhulele kuwona. Hayi lento kuhlala lapha kuma private hospital ekukhandwa khona imali. Abangafuni ukusiza ngokwenhliziyo bafuna ukusiza ngokwephakethe. Kuthe kusenjalo ke bafethu manje sikhuluma ngoMancobo u-birthday girl. Kulokhu kusile kufika abantu nama present uyasayina nje khona igift efikayo uyasayina khona lokho kufikayo. Kumnandi kusuku lakhe bungambone muhle ephelele eme nomuntu wakhe uShwabi lapha yana awuShwabi bandla ngolanga libalele ukuthi hawu umuntu wami lona kanjani engasamncomi kanje ibidla into yabo. I absolutely nosanda naye ibikade yinhle kubuke kuhle yonke into bancomana badansa kwamnandi kanje bekubhiyozwa. It was such a beautiful scene. And then the last or one of the last scenes, let me just say the second to last scene of the show. Lalelani. Ubaba uHlongwane uhambile waya kuMatron ukhathazile emnisi. Eyomchazela phela ukuthi sekukhona into kanje yenzakalile. Imali yakho kahle kahle ithathwa undodakazi uNomfundo. Hawu uMatron wathi uthini? Ayikho lento imali yami ithathwa uphindile. Wathi hayi ithathwa undodakazi. Bengithi mhlawumbe sizoyikhuluma lento sedlula. Hayi uMatron wathi hey angifuna nokizwa into ufuna ikhulunywe ingane yakho ngiyayibopha. Ngiyobikela amaphoyisa. Cha iyona phela azoyenza. Uthi akafune ukuzwa lutho akafuni ukuchaza kanjani uyabopha. And then the last scene, because of this I said this is the second last scene. And then on the last scene of the last storyline uzethu uyafika ekhaya ufica abantu ufica unina. Ngicela ukubuza bafethu bakhona abazali abanje abangana inhliziyo yokuxola. I mean, is there any parents out there who don't have any remorse? They don't have any forgiving heart for anything that you might do wrong? I mean, parents forgive their children, no matter how stupid they might do things. But, you know, a parent would be like, you know, this might have been a lesson for you, but I'm going to forgive you so we can move forward. But uMashabalala, is not taking it. She is not taking it on all. Uvele wathi nje hey wena uyona ingane yami ufana noDilali ufana noEva wena owanikeza ngesithelo esa Adam kobani ufana noDilali owakhohlisa uSamson. It was just a whole mess. It was iphelele lapho nje ebuye ekhaya kwathiwa awusikona kini obafundiswa ngalento kulanda amadoda abantu la ekhaya. Awuhambe lapho uma khona owayifunda khona. Ayiguphe. Iphele kanjalo bafethu sesizobona ngomsonto olandelayo ukuthi kwenzakalani. I believe this past 3 episodes from Monday, Tuesday till Wednesday, azangavela uSifisi beno Mankwanyana.
Hopefully ngesinto ezayo sobona isitori lesi sizodevelopa kanje ngoba sebuyile phela uZethu endaweni ngabe luzoqhubeka yini uthando. Siyoke sibone. Thank you so much for coming through to my channel. Azad. Don't forget to subscribe and press that like button. Please comment whenever you like to. If you want to share the video, share it to anyone who wants to see it. Bafethu ngizobuye ngibuye ngamanye ama-video and do ama-reviews of one of the trending shows adlala ku TV. Thank you.